khona njengesikhundla sami njengomongameli wamabhinqa isilo singinikeza amalungelo okushaya amaphiko phezulu kwamabhinqa. Amabhinqa ke ingxenye yebutho elixubile elixube intombi xuba insizwa ngoba bonke laba bantu bangamabhinqa emkhakheni owodwa futhi bangabantu abathanda nabalandela umculo kaMaskandi. Ngithi ke nganza kwethu ngokungahlonizi lelo butho ke ngilokuthiwe njengechudu kuyibeka kodwa ngilokuthiwe isilo sathi umfana wami wenza umsebenzi omuhle kakhulu asikwazi kuyibukela phansi umsebenzi omuhle owenzayo kangaka ube uyingxenye yezingane zami engiyithumayo. Ngithi sondela ke eduze nebutho lakho wena ungumongameli wamabhinqa ngokusemthethweni nendlunkulu iyawubona umsebenzi wakho. Shana ihlombe shana nezalukazi lezi nenkwatsha esandleni lapha ekhaya shaya ihlombe nazo zingibongise.